Ngiyanibingelela ohlelweni okhulumayo uNaledi. Angihambi ngedwa, ngihamba noNandi noThabo. So isihloko sethu namhlanje simayelana nokulahlekelwa. So ukulahlekelwa usizi nenqubekela phambili. So ekupheleni kwalesi sihloko lesi umuntu uzobe esazi ukuthi noma ngabe ulahlekelwa kodwa ekugcineni impilo kumele iye phambili. So mina ngihleli lapha phambi kwenu, ngalahlekelwa abantwana abathathu over miscarriage, ngalahlekelwa umuntu engimthandayo, ngalahlekelwa ikati lami. So la engihamba nabo bazoshare istory zabo. My sister, ngicwele ngisho. Ngicwele ngale show. Hey Nandi, ngathi nje siyabonga ukuthi usimeme la kule talk show. Siyabonga kakhulu ukuthi sikwazi ukukhuluma ngalezi zinto ngoba akusiso sonke isikhathi la umuntu ekhuluma ngalezi zinto. Ngathi nje mina sekudlule 14 months manje ngalahlekelwa uma. Kodwa ipain yakhona ngihlezi ngizwa abantu uma bekududuza bethi time heals. But mina ngathi namanje kusesenzima ngoba noma ngiphaka ngisalibeka iplate likamama. Uyabona? Kodwa futhi into engiyibonile futhi ebanzima kakhulu makufika isikhathi sama birthday, makumele celebrate ama birthday. Lapho ngiyakhumbula Nandi. Kodwa nje siyabonga nakuma viewers abukele le show. Cishe sonke sizokwelapheka Nandi ngokukhuluma ngazo lezi zinto lezi. Sho Naledi nawe Nandi. Mina bafethu ngiyanizwa mina bafethu eyami pain angilahlekelanga kahle umuntu, yacafa. Angilahlekelanga umuntu kind of. Mina ngalahlekelwa umsebenzi bafethu, ngalahlekelwa imoto. Uyabona? And ipain enjengale abantu mawuthi abatshela yabo bavele bethi hayi wena uzothola umsebenzi, uzothola imoto, ya understand. Kodwa ngithi ngiyabheka mfethu, ngithi ngiyabheka ukuthi sengina 34, ngihambe nginqonqotha ngithi ngifaka ama CV, ngithola ukuthi iminyango ivalekile. Uyabona le nto le ibuya back to kimi bafethu. Ayihlali kamnandi. Kodwa kulula kubantu ukuthi bavele bethi hayi uzothola okunye. Uyabona? So into mina ngifuna ukutshela yona nje ma sister ukuthi angilahlekelanga umuntu mina nje ngani ipain engizwayo, ngalahlekelwa izinto bafethu. Ngalahlekelwa izinto bafethu. So mina Thabo noNandi, istory sami ngingathi nje mina makusaqala uyayitshela ukuthi kuzodlula. And then kuphinde kwenzeke futhi uyitshela ukuthi kuzodlula, kuphinde kwenzeke, and then kufika kulesi stage lesi sokuthi ugcina sewuquiet. Futhi kuba easy for wena abantu uma bekubuza ukuthi right, ukuthi yebo ngi-right, because usuku avoida ukuchaza ukuthi kahle angikho right. So urisha istage empilweni yakho lapho ukhetha khona ukuthula, which means abantu bekubuza ukuthi ngabe right, ukhethe ukuthi vele right. Uavoida ini ukuthi usichaze ukuthi angikho right ngenxa yani yobuhlungu odlule kubona. Mina esayidini lami ngangitshela ukuthi uma ngikhala isikhathi esincane lokho kusho ukuthi sengelaphekile. Kodwa semakhamba isikhathi ngabona ukuthi hayi, kushuthi nje ngase ngikhatheke ukukhala kahle. Kodwa kwakungasho khona ukuthi sengelaphekile. Zisekhona zona izilonda. Yazi ukuthi into engayisho nje mina Naledi ngathi ngiyakhumbula nje ukuthi ngivuke ngineminingi, impilo yami ineminingi nje. Ngivuke ngijabule nami into engiyikhumbulayo le. Ya understand. Into engiyikhumbulayo kuvuka nje impilo yami nami ngijabule njengomuntu. Okay, ngiyanizwa Naledi noThabo. So uma ngilalela izitori zenu okusho ukuthi ngoba sisonke la sinembuzo, sonke siba nemibuzo yokuthi why kwenzeka kimi. At the end of the day, why kwenzeka kimi? And sigcina siba nombuzo ukuthi ngabe izinto zizobuyela na zibe normal. Iyona into engiyipick up mangabe nibhizi ngikhuluma izitori zenu ukuthi at the end of the day umuntu mayedlula eyimini uba nombuzo ukuthi why kwenzeka kimi. And omunye umuntu ugcina esedoubt futhi ukuthi ngabe izinto izobuyela na esimeni. Into engayisho nje Nandi nawe Thabo ukuthi ngiyakhona ukuya phambili ngenxa yokukholwa ukuthi uthando lukaMama liyaphila empilweni yami. Uyabona?
nokulalela abantu bekhuluma amagama enduduzo, nanokuthi uma ngizwa ubuhlungu akusho ukuthi angisuye umuntu ophelele, ngumuntu ophelele, ukuthi njengoba ngidlula esimeni. So into engisaphambili ukujabula, ngikhumbule izinto ezinhle ngoma, nanokuthi ngijabule ukuthi uthando lwakhe noma engekho la lusaphila empilweni yami. Ngiyabonga. Into engiyenzile-ke mina Nandi nawe Naledi, ngayitshela ukuthi mangayikhipha busy nje, isikhathi esiningi ngiyikhiphe busy nje ngizokhohlwa, yabona. That is why sometimes ungithola ngibamba lapha nalapha, yithi ngiyabamba lapha nalapha ngoba ngisuke ngizama ukwenza njani, ngizama ukukhohlwa. Kodwa kuyacaca ukuthi ipeni le i-deep bafowethu, i-deep le peni le. So into engingayisho nje engiyifundile namhlanje Naledi noThabo ukuthi ukulahlekelwa kahle kahle akumelanga uziblame ukuthi maybe bengithanda ngendlela e-wrong, maybe ngithande ngokweqile or what, uyabona. Indlela osuke uthande ngayo iyo ukuthi njengoba ipeni yokulahlekelwa vele wonke umuntu iyamsheka, uyabona. So akumelanga uziblame ngoba isikhathi esiningi umuntu uyayisiblame athi maybe umyeni wami bengamthandi ngendlela uNkulunkulu afuna ngimthande ngayo, maybe ngimthanda ngokweqile yingakho le peni le ingapheli. Maybe lo msebenzi lo ongilahlekele bengingawuthandi ngendlela, maybe benguthanda ngo-idolizer yingakho kubuhlungu kangaka, uyabona. So singasblame ngendlela ebesithanda ngayo ngoba uthando luvela kuNkulunkulu. Nandi nawe Naledi, into engingayisho nje mina ukuthi ngiyabonga ukuthi ningibizela kwishow, ngoba nokuthi ngimile namhlanje ngabizwa uVusi wathi asiye esontweni. Washumayela leya mfundisi, washumayela leya mfundisi. Wayibeka kahle le ndaba yokuthi kahle kahle impilo yomuntu is more than umsebenzi, impilo yomuntu is more than imoto. Ayingaqala namanje ukuqaqeka umqondo ukuthi hayi man, lezi zinto ade ngibambelele kuzo ngoba ningibona namhlanje ngimile. So namhlanje ngikwazile ukuthi ngizogqugquzela abanye abantu abedlule ezimeni ezifana nalezi zami ukuthi babone ukuthi impilo is more than what you have, uyabona. Impilo ngokwayo iyisipho esivela kuNkulunkulu. So ngiyabonga Sister ukuthi uwenze le talk show le. Phela mina ngangipherisha Sister, ngangipherisha ngibona ukuthi kuyaphela ngami, ngipherisha. Hayi kodwa umfundisi wangelula umfundisi wangivula amehlo ukuthi ngibone ukuthi there is more in life than what you have. There is more in life. So manje ngibonga nje uNkulunkulu ngempilo sibaro wami. Ngibonga uNkulunkulu ngempilo. So ngingathi nje siyabonga kuma viewers ukulalela le talk show yethu. Siyathemba ukuthi lesihloko lesi sizosiza abantu abaningi ukuthi yebo kuyedluleka noma ungeke ukhohle kodwa uyakhona ukwendlula uphinde uqhubeke nempilo. Siyabonga Thabo nawe Nandi ngokushare izitori zenu. Thank you.